Sanibonani ke emakhaya. Okhulumayo Dr Lucifer. Bafowethu ngithi angidlulisela kumyalezo obalekile. Uma siqala uDisemba kusukela nje ngomhla ka1 kuya kumhla ka31 sine special la ekhaya. Sine special bazokhumbula kahle ke abanye ukuthi ngonyaka odlule sike sasenza lesi special. Uma sisenza kwase kuphoqa ngenxa yabantu ababekhala abaningi ukuthi bebengakabi nazi imali bona ngaleso sikhathi sokuthi basivakashele noma bengakatholi ama-off noma ama-leave wabo engakafiki ngaleso sikhathi. So base becela ukuthi bacela si-extend esalonyaka ke bakwethu special sizoqhubha kusukela nje umhla ka1 kuze kube umhla ka31 ispecial sala ekhaya. Ngiyobe ngitholakala ke endaweni yaseThekwini eMgababa, ngitholakala futhi naseGoli la eLombard East. Kuseyiyona leyo address ayikakashintshe eLombard East maduzane neAlex Mall. Uma ke usithinta noma wenza ibooking sikusendela nje ilocation lapha ku WhatsApp, uhlala unayo ilocation kuwena. So ngicela ukuthi ke abantu benze ama booking. Unyaka odlule sasithe abantu besilisa ba 1.5 bese kuthi abesifazane babe 1000. Kulo nyaka ke bakwethu kuthe ukuthi ukukhuphuka kancane, abesilisa bazoba u2000 bese abesifazane babe u1.5. Usikwenza ke lokhu ngoba abantu besilisa nabesifazane kabalingani. Isikhathi esiningi sibathola kwi-retail, isikhathi esiningi sibathola emakhishini. Inkosi yami bafisa ke nabo ukushintsha impilo zabo zibe ngconywana. Labantu ke baphinde bondle kuba yibona futhi abakwazi ukubuka izingane zethu ukuthi idlile noma ayidlile. Ngakho ke kufanele ukuthi uma silapha bona sifanise nowesilisa. Sicela ukuthi ke umeme wonke umuntu omaziyo ekhaya, umeme abangani, umeme umuntu omaziyo ngabe usemsebenzini obhekene nosizo oluthile. Ngithi ke kukhona konke okukhona la ekhaya kubu 50% kulabo ke abaye bethanda izinto ezifana nezithwalo, kulabo abathanda izinto ezifana nesigubhu ngenxa yokuthi isigaba kusona usefisa ke manje into ezomthatha imsimamise. Lapha ke sicela umuntu othi yena usefuna ukuthatha izizwe isigubhu, umuntu othi yena ufuna ukuthatha into ezisethwalo akasondele naye, simenzela ngo50% impahla yakhe aphume ehambe nayo ngalo lelo langa. Okuningi ke uye bese kuchazelwa uma esefikile. Hlela kusuku phakathi kwa uDisemba uzama ukufika kunyaka wakho ungafani nodlule, kube nento ekulekelelayo, kube nento ezokusimamisa. Ngicela ukuthi ke bafowethu othola lo myalezo awudlulisa, adlulisele nabanye bakwazi ukusizakala. Ungalugodli lolu lwazi. uDr Lucifer uma kuDisemba uyasebenza akavalile. Ngicela ukuthi ke umeme wonke umuntu lesi sikhathi enginipha sona esingangenyanga ngenzela ukuthi na wonke umuntu Nkosi yami noma ongasebenza zama ukuthi ke ehlanganise. Ngicabanga ukuthi ke uma sikunikeza izinsuku ezu31 kusuke kuyisikhathi lesi sanele ukuthi ukwazi ukuxoxa nabomndeni, ukwazi ukuhlanganisa nawe lapho ongakwazi ukuhlanganisa khona, uvele sikubone. Uma kukhona lapho kubambeka khona sithinte phela siza ukuthi ubambe kapi, sikwazi nathi mhlawumbe ukukuhlangabeza. Kodwa inhloso yethu ukuthi uthola usizo usizakale. Ngicela ukuthi ke umeme wonke umuntu omaziyo nongamazi umthumelele lo myalezo, niposte na kuma WhatsApp nako Facebook bekwazi ukuthi abantu bewuthole beluthole lolu lwazi, bethole nosizo. Ngithe khona konke ke okwenziwayo lapha esigodlweni, especially esimile esinye esiwu50% kuzona zonke izinto oyifunayo la esigodlweni. Bese kuba yilesi ke sika 2000 abesilisa 1.5 abesifazane, ukwazi ukuthi uvule inhlanhla yakhe, izinto zakho ilunge, ulungise impilo yakho nawe ufane nezinye izingane. Siyabonga.